Siphinde sibingelele nabo moya, siphinde sibingelele nabezulu, sibingelele nabezintaba, sibingelele nabamanzi nabomlilo, siyabingelela nabempande, sibingelela nabezithunywa, sibingelela nabamathongo, nabemimoya, Nkosi yami, eyinhlanganisela ekwakheni izingane zasemhlabeni ezisadla nhlamvana okuyithi. Sisi-ke siyathokoza, siyabingelela, siyahlonipha. Inhlonipho iyona ebaluleke kunazo zonke izinto uma uwumuntu onemimoya. Namhlanje ngithe ake ngithi ukukhuluma ngezinye izinto noma ngenye into ephathelene-ke nobungoma. Ngizoke ngishaye ezangomeni nabantu abaphothulile endleleni yabo yobungoma. Ngizoke ngishaye Nkosi yami ngoku-observe-a. Ngiyaye ngisho ukuthi lolu hlelo akusilo uhlelo oluwumhlahlandlela ongqingetshe ukuthi konke okushiwo la kusuke kuyikona, kodwa kuhlanganiswe ngoku-observe-a impilo yomuntu onesiphiwo, onobizo, uku-observe-a iminyaka ngeminyaka, sibuka ama-patterns, sibuke ama-result, nangokuthoba, nangokufunda, nangoku-understand-a i-psyche yomuntu onesiphiwo, onobizo, onemimoya, ukuthi babehave kanjani. Iy'dalwa lezi eziphila emhlabeni ezi-special kakhulu, kodwa-ke oftenly misunderstood. So lana uphiwa indlela yengqondo nenhliziyo yokuthi welapheke ukuze uthole i-clarity. Ngoba uma kune-clarity uyazi ukuthi oh Nkosi, kusho ukuthi bengingasangani, sengiyazi ukuthi uma ngisuka la ngizonyathelaphi, sengiyazi ukuthi uma ngisuka lapha ngizolindela ini. Uma uphothulile usuyiqalile indlela wasizwa, mase uqedile noma uphumile ophehlweni, mntana wethongo, noma usuzoya ophehlweni, ngithanda ukuthi ubeke indlebe kancane, khona into ozoyithola enhle nje, khona uzoqaphela. Ngifuna ukuthi mina uqaphele mase kwenzeka izinto ungathuki, mase kwenzeka izinto ungabi buhlungu, uphatheke kabi, kufanele zenzeke ube usufundile ukuthi oh hhayi ngiyakhumbula, ngake ngezwa ngale, seziyakhala iyenzeka ngempela-ke manje nakho. Kubalulekile ukuthi uziprepare-rishe lana usesikoleni, emhlabeni usesikoleni, uma uyobhala ama-exam uqala ufunde. That is being prepared. You are being prepared. You are being prepared. Let that sink in. Ungabi ivila lokulalela, ungabi ivila lokufunda, ungabi ivila lokuthoba. Ngakuba konke lokhu akubizi imali. Sithi-ke siyabingelela futhi Nkosi yami kubo bonke abazobukela, abazolalela. Please try and understand ukuthi ulalele ngokufunda, not ngokujaja. Okay? And then mangabe khona Nkosi yami ukhona umbuzo ufuna ukubuza, usungabuza kuma-comment, hlezi oney'mpendulo azokwazi ukuthi akuphendule. Singamoshiki isikhathi sethu Nkosi yami, ake singene khona. Usuphothulile. Ake siqale sibheke leli gama lokuphothula. Leli gama lokuphothula alingakudukisi uzitshela ukuthi usuqedile. Mina ngingasho ukuthi igama lokuphothula fuze kuthiwa ikhona uqala. Awuphothulile, uyaqala, ngoba uma unalento awukazi uzuphothula. Sengikhuluma ngabantu abaneziphiwo zobungoma bokulapha, iziphiwo zobungoma bokusiza abantwana basemhlabeni, ubungoma lobu bobunyanga, ubungoma lobu bezithunywa, ubungoma lobu Nkosi yami bobugedla. Yibo labantwana laba fanele bakwazi lokho ukuthi akuphothulwa la. Mhlampe-ke ngaleyo lesson leyo, lelo phehlo lwey'nyanga oluthatha iy'nyanga noma isona siphi isikhathi ufundiswa, singasho ukuthi usudlulile mhlambe ka-grade 1 usuya ka-grade 2, ngoba aku-graduate-wa la isikole esingunaphakade, awusoze uyeka ukufunda uyoze uyongena egodini. So akuphothulwa, ikhiphe leyo mentality ukuthi uphothulile ngoba iyona ezokwenza ukuthi ube ivila, kanti uthi uphuma ophehlweni ila indlela khona-ke manje isidonsa khona
kanzima and idonsa ngodizili akudlali. Naku ofanele ukwazi ngokuphothula. Mase uphothulile ila khona-ke manje umoya usuphezulu. Umoya manjena-ke usulambele ukuthi uxhumane nendalo nemvelo. Side isikhathi ukade ugula, side isikhathi ukade ungekho muhle empilweni. Kwaze kwafika isikhathi la khona usetshelwa khona noma nawe ubonile ngokuyibonakaliso ukuthi indaba yakho isedlozini noma isemoyeni, uhlushwa imimoya. Ngoba ufuna ukuphila mntwana wenkosi, wasukuma wayaphi wayosika usizo, wahamba ulifuna usizo, walithola usizo. Uya nje kwabanye basuke bengathandi, kodwa ngoba usufuna ukuphila uyaya and uzophila, kodwa fanele uthole ukweluseka ngendlela, ngoba oftenly abantu baye babe misguided and leyo nto iyenza ukuthi kube nengcindezi enkulu. Uthi uma uphuma ophohlweni kuvele kubhede kakhulu izinto, kanti ushode ngokuthi unikezwe imiyalelo nokuthi-ke uma usuqedile le ndlela le ikona kuphi ekumele ukuqaphele nokuthi ukwenze. Into yokuqala uma uphuma ophohlweni noma uphuma kothwasa ukuthi fanele uxhumane. I-connection ibaluleke kunayo yonke into kumuntu onomimoya wobungoma. Once i-connection yatengantenga nanoma kancane, yonke into yomuntu onedlozi ivesane iwe wena uyabona ibhilidi elingenaso structure, ngoba i-connection, ukuxhumana ikona okwenza ukuthi ube kwisimo sebhalansi. Uma kuyibhalansi ila ukwazi khona kahle ukudonsa khona. Uma udonsa ila ukwazi khona kahle ukumanifesta izinto. Uma umanifesta izinto ila ukhona ukwazi kahle ukuthi izinto ozidingayo zikwazi ukuthi zisondele ngaphandle kokusebenza kanzima. Kufake engqondweni lakho ukuthi isikhathi sokuconnecta manje. Ungasukeli ukwelapha, ungasukeli ukuthwasisa, ilwa ne-connection. Mkhulu, connection kanjani? It's simple. Ikhandlela awuhlukani nayo, impepho awuhlukani nayo, ukugeza, ukuhlambuluka awuhlukani nakho, umkhuleko awuhlukani nakho, ukuye kwimvelo awuhlukani nakho. Lokhu okwenza nsuku zonke lokuxhumana lokhu kwenza ukuthi isheshe ibonakale into yakho ukuthi yonke le ntwaso obuyenza kahle kahle ifuna ukuyaphi. You'll find out ukuthi kungenzeka ukuthi kunezidalwa ezihamba emhlabeni zingahlanjululiwe, khona la zibambeke khona emoyeni, zifuna ukuthi zikhululeke ngoba lento yedlozi iyinikanika. Ungayitsheli ukuthi ingawe ukuthi wena fanele ucele uhlele uphiwe. Kuyasizwana la, nabangani kunosizo fanele balithole emhlabeni ukuze bakwazi ukuthi bakhululeke uma khona into ebabambile ezodinga iy'ngane zasemhlabeni. Ikona-ke iyayikhethe noma bakhethe kuleyo yodwa ingane ekhaya ukuthi ngizokhetha lo, uyena ozosiza ngokubuka ama-characteristics akho bese beyakukhetha ngaleyo ndlela, right? Bese beyaziveza-ke kungabe ukugula, kungabe ukubheda kwezinto ngoba umuntu onedlozi uyabe umuntu ostruglishayo kakhulu. Manje-ke mase usuzo-strugglisha futhi uphuma ophehlweni, azi ukuthi-ke manje isikhathi se-connection sokuxhumana. La
ekuxhumaneni. Zizothi iy'dalwa uma ngabe sezikhuluma noma ziziveza ngey'bonakaliso noma ngoba zizoziveza, uma uyenza lento yokuxhumana, ukhuleke, ushise amakhandlela, ushise impepho. Bantu abadala, njengamanje ngiyasuka ngiya ngasedolobheni. Ngicela ukuthi sihambeni. Ngifuna ukuyokwenza u-1 no-2 no-3. Niyazi ukuthi le emhlabeni kuney'wombe ezenza ngansuku zonke. Mangivikeleke, mangachaphazeleki, mangathatheki kancane, mangabukelwa phansi, mangingabi nolaka ngoba ngiphile ngedwa emhlabeni. Angisho ukuthi le nto engiyishoyo isho yona exactly. Ngizama ukuthi ngikwenzele isibonakaliso. Ulwa ne-connection, communication. Connection, communication. Right? Intaba. Uyahamba uyokhuleka entabeni noma ikanye ngenyanga. Impophoma. Uyahamba uyosihlambulula empopheni noma ikanye ngenyanga. Ulwandle. Uyahamba uyogeza ulwandle, uphose imali olwandle noma ikanye ngenyanga. Uyayenza lento yokuxhumana nemvelo for several months before you can even think about ukuthi okay-ke manje ngicabanga ukuthi ngikulungele ukuthi ngingasiza abantu. Ngoba ngeke ukwazi ukuthi usize abantu ungakuzisizi wena nethongo noma nedlozi noma nesithunywa sakho. Obani labo ozoba lapha ungakulapheki wena? Wonke lama-trauma eminyaka, izinto osudlule kuzona ezingakudluli ekhanda lakho, ezihlale zibuye, okuyizona ezokuphazamisa ekugcineni. Mase kuthiwani ayikho into yathashwa leya ngane noma asikho isiphiwo saleya ngane. Lawo magama ayamlimaza umuntu onemimoya. Uma uqeda lapho ukulwa nale connection noma umbula ibhuku le-connection, ube usulindela noma ake ngithi you prepare yourself psychologically, emotionally, physically, sometimes financially, ukuthi-ke manje ngingathanda ukuthi ngiyohlambuluka iy'dalwa zami. Ngingathanda ukuthi iy'dalwa engihamba nazo ukuze sikwazi ukusebenza noma sisebenzisane ngokukhanya nangendlela enhle, kufanele kube khona ukuhlambululeka kuzona. Usugezile wena, usihlambululile ngoba uma ngabe ophehlweni niqale phela nilwe nendaba yamanzi. Amanzi indawo yokuqala afunakalayo ophehlweni. Usuhlambulukile wena, zisukile iy'nto zakudala ezazikade zikuwena, wagquma, waphalaza, wenza konke lokho. Isikhathi sey'dalwa-ke manje and iy'dalwa zinendlela yazo yokuhlanjululwa. Buza noma futhi uma ungabuzanga phaya empephweni nasemakhandleleni, ungabuza nakubantu idlozi lihlanjululwa kanjani. Okanye futhi abantu abadala uma i-connection yakho ngempela uyenze ngendlela efanele, bayakwazi ukusondeza abantu abazokwazi ukuthi bakunikeze iy'mpendulo zemibuzo onayo ungazange uzobuza umbuzo. Le nto abayibiza ngesiLungu bathi synchronicity, ukuthi izinto vele ziqondane. Ngeke zingaqondani. Zongaqondani kanjani? Ukade ubhizi mntakamoya, wayiziba leyo ukuthi wena usujahe ukuthi usebenze, usujahe imali wena wathi angiyijahile nto, ngisafuna ukudila nendlela yami. Sengiphumile kugobela or sengiphumile kumthandazo, sengifuna-ke manje ukuthi ngizenzele mina eyami i-connection, ngizikhulise ngokwami ngoba la kufanele ufunde ukuzimela. Bazokunika umhlahlandlela, bazoziqondanisa izinto kuvele kube ngathi umlingo. Right? Hlambulula iy'dalwa zakho. Yeka iy'dalwa zakini ukuthi zakoba zakho, iy'dalwa zakho zesiphiwo. Uma kufanele ukuthi kwenziwe inhlambuluko noma kwenziwe imisebenzi yasekhaya, kuyovela ukuthi kunemisebenzi yasekhaya efanele yenziwe yedlozi lasekhaya. Kungabe iliphi idlozi olisebenzisayo la kamaye, la kababa, la kuphi. Sisakhuluma ngey'dalwa zakho ukuthi azihlambululeke
khona nizokwazi ukuhambisana ngendlela enhle. Angithi uyangizwa? Yizona zinto-ke lezo-ke ekufanele uzazi uma uphuma kothwasa. Uma kuwukuthi leyo nto yakugeja and usuney'nkinga manje, awuzange ukwenze lokho, hhayi, usangaqala phansi kwamanje. Lo myalezo awufikanga ngephutha njengoba ulalele. Uyeke okuningi, khohlwa izinto ezinegative, khohlwa izona. Kunemimoya ekhona emhlabeni, there's this narrative yokuthi abantwana bamoya bacindezelwa deliberately ngoba yibona abakwazi ukuvusa abantu ukuthi vukani, aniboni ukuthi umhlaba uyabhubha noma aniboni ukuthi indlu iyasha, so bayacindezelwa. So umntwana kamoya uyohleli e-attack-wa, even ngisho kuthiwa uthakathwa umuntu, imimoya iyodwa ephuma ngaphansi emgedeni yobusathane nobumnyama izophazamisa wena. Manje-ke isitha kuyena umuntu kuphela, nemimoya iyisitha. Ithi imimoya emnyama, hhayi suka, ayikho phela lento lena, ayisebenzi into, kade ngangizama, umoya-ke loyo omubi. Izokubulala lento yokucabanga kakhulu umntwana womoya, especially ucabanga izinto ey'negative. Sekho isikhathi sokucabanga into ey'negative manje. Onezindlebe uzozwa. You can start over noma ngabe sekwenzeke izinto ezikutshela ukuthi vele ugive up, ayikho lento edlozi. You can start over and fight for what is rightfully yours. And what is rightfully yours is to understand the nature of umdali, the nature of matter, the nature of creation. This is bigger than you. Inkulu lento yobungoma. Akusinde encane le. Ngiyazi ukuthi kuyaye kube nzima ukuthi uzibe imicabango ebhedayo. Ngoba masithi siyabheka umhlaba wonke jikelele, sikhavwe izindaba ezimbi ey'shaqisayo, ezigqilazayo ingqondo. Yingakho ngithi umntwana wedlozi nomntwana wamoya angabi umuntu ojwayele ukubuka izinto ezingeke zimise phambili nokulalela izinto ezingeke zidlale irole yokuthi uye phambili. Akukhulunywe, ziba. Indlela yakho ayihlangene nabantu basemhlabeni. Indlela yakho ihlangene nemimoya. Into yasemhlabeni imbijana. Into yemimoya iyona-ke into ewungqoshishilizi ekuphileni. Lapha emoyeni yila ukuphila kuqala khona, hhayi la emhlabeni. Manje-ke ungazinaki into zomhlaba ukuthi ubani unani, uthengeni, unama-customer amangaphi, unama-client amangaphi, hlangene naleyo nto, uneyakho indlela. Okay? Kusukela manje zitshele ukuthi ushintsho uyalibiza empilweni yakho. Siyabonga. Sicela ukuthi usubscribe, utshele nabanye. uNkulunkulu anibusise.